Nyangane zothu. Awu. Mhlambe obaba bahlukene noma boyedwa? No baba yedwa. Hayibo umshado phela leyo. Cha mfethu ngiyethanda uyadlala. Bengiswadile before. Wow. Khala phansi bro. Cha ungazongidakela wena. Angani phela ubukeke uzukubone konke lokho ukubona lokho ngoba nakho vele. Lo doti lo usunginika wona lapha. Uyabona laba abantu bonke mina why kuba wena kuphela okwazi ukungijaja laba bonke laba abanye. Mina nabo siyakwazi ukuyenza into yenzeke. Bakubekezelela nje badla imali yakini manje mina nginayo imali ngiyabona indaba yakho uthi umphetho. Hayi mina sisingcono kabi ke mina kunawe. Yabona ke after lokho ngikwenze khona angiboni ukhona umuntu oyomthola buka nazi. Mina ngibekezelile ngoba phela ngiqale ngumshela ngingcono uqala ngokuyiwa lapha before ukushela. Yabona kuba kwenziwa lokho ke. Ngabe siswami mina athi ngakuyeka vele nje uyisihlama nje kumele empilweni yami njengamanje. Yabo manje uyisichitho Khuluma. Indaba ufuna ungishaya noma ufuna ukwenzani? Hayi khulila siswa abantu besifazana ngibabeka izandla ngifundiswa kanjalo. Mina ngihlonipha kabi ngithanda abantu ngoba nginothando olungaka ngoba ngikhondiswe ngothando. Hayi la masimba lawo enginike wona wena. What's good? What's happening? It's your boy Mcebisi Mabaso, aka I See the Sharpshooter, and I'm back again with another baddest episode, the brand new episode of Sikhipha Izimfihlo Zomjolo. Ngiyazi if you see me on your screen, you're expecting ukuthi ngizohlanganisa abantu, but not today. Today sizokhipha izimfihlo zomjolo, finding izimfihlo wena oyitshela ukuthi uyifihlile, but mase khona mina zizovela zonke to your partner. Babukele emakhaya, solungisa imjolo manje. Showcase. Someone. Yes. Showcase. Putam. Say. Martin. Watch. Siswa. Manje Happy? saphila njalo. Ngiyaphila nawe. Exactly. Babukele emakhaya. Like I said earlier, ukuthi this is the new show, brand new show. Ngiyazi ngibona screen sakho you expecting ukuthi soyenza uthando. I invited my brother here. Lona ubhuti wami ngikhule naye umngani wami from another mother, my brother from another mother. Uze nomuntu wakhe lana uhlelo lwethu olusha. He doesn't have any idea ukuthi lolu hlelo yini igama layo. Mina ke ngizonitshela manje babukele uzozwa manje ukuthi yini igama lalo hlelo. Bafowethu igama lalo hlelo ukuthi sizokhipha izimfihlo zomjolo. Angazi noma besichazelile, in fact bengakuchazeli because nayo izwa manje lento. Bhuti wami umuntu ongakwazi emakhaya sicela bandla uyichaza ukuthi ubani uqhamukaphi. Ngixolisa ukubhithela abhlungu kanje ne but wena wasekhaya. Yeah, sizokhipha imfihlo labafowethu. Sicela uyichaze ukuthi uba igama. Sithobeke sibingelele emndenini wethu wasezweni. Kunini manje lingakathambami but ngathamba noma yinini. Ya unkululeko lo bafethu but they call me unkule wakahlatshwayo bafethu. Yeah, uqhamukaphi mfethu? Ngidabuka la idubane avoka niye isinqawunqawo. Yeah nje mfethu. Intwana nje mfethu selokishini eziphilelayo ngiyaphila futhi ngiyafunda futhi khona lapha e-DUT. Wenza ne-DUT bhuti? Hayi ngenza lokho kuthiwa idrama bhuti ukulingisa. Uyalingisa? Yeah, for mbukelo bengazi now you know. Lentokazi before size si-introduce awusitshele kabanzi ukuthi wahlangana kanjani nawe kephi? This one is my top tea. Sure. Imbizo Tomato ke. Besahlangana naye last year around June ku Musgrave. Mina mfethu ngumuntu othandayo yabo ukuyothenga uyoshop yabo. Showcase. Ngihambile nabafethu ngumuntu futhi usabayo. Yabo. Ngiyahamba eMusgrave ke nami usuke ngasoze ngalikhohlela asithi kumuntu engimthandayo mfethu nawe engihlezi ngijwayele ukutshela ngayo yabo ngitshela ngayo ukuthi hayi umuntu mfethu lo uye kusisi ke lo. Sahlangana eMusgrave. Abafowethu abangihlumekisa nami ngayibona kwathiwa baba shona khona yabo ngase ngaya ngingekho kodwa lapho
no phela ngithi sungekho bese ngiyothenga indwangu wena uyena umuntu oyindwangu so mina ngumuntu nje uyabo so mfethu ngahamba ngaye Musgrave and then I found this person banginika ugqozi nofuqufuqu wangibuka wasimanje ngoba esimala nje kahle kanje ngase ngishona khona ke nami ngafamlisha and then ngacela inamba ke mina uyazi into mesesefonini ke ngiyagijima ke Showcase. ngiyagijima Fits. sabe sesikhuluma sahlangana kanjalo Lovely story. Siswami kumuntu ongakwazi emakhaya sicela wena uyichaza ukuthi ubani uqhamukapi usukaphi nje imvelaphi yakho siswami. Sanibonani mabukele emakhaya lo okhulumayo uThobile Magwaza idabuka endaweni yaseNdwedwe bengihlala nakaMashu so indwedwe esinqawunqawu ngileyo khombo nje yentombazane ngomkhaya kodwa futhi ngolokisha unqoni Showcase. Khombo za communicating. exactly Ngiyakuthola. So ubhuti wami lona njengoba yadishile le story athi sichaza ukuthi ninahlangana eMusgrave. How was it for wena for the first time you uhlangana naye mhlambe wamnika ireaction kanjani wamnika hard time noma mhlambe te kanjalo ngangismile kunje kwaqondana ukuthi umuntu yami vele ayiright ngangismile vele kodwa futhi at the same time ngangibhoreka nje yazi mangabe yoshopha ulindele umuntu oyedwa nekuphazamisa nani kodwa asho ukuthi wawukuphazamisa okuhle so aningitsheleni mhlambe how many years mhlambe noma inyanga sithini how many years from June nje kuzobe manje sayibambile sho ukuthi manje singasho ukuthi it's 1 year and 2-3 months yeah anniversary nje bese sidlula sana nakudlula kuyona sibuya kuJune ngithi June to June yazi la ngiyabonga bafethu story senisihle it's a lovely couple I can tell wena kodwa ngifisa ukudiscipline ukuthi awungojushizanga nexus but it's fine story for another day mbukele emakhaya this is our first couple sizokhipha izimfihlo ke labafethu as you know so bhuti wami before siye kude sis nawe bhuti ayikho mhlambe into owawufisa ukuyitshela ubafo ongagcina usungakwazanga ukumtshela ngenxa yokuthi phela wa attractwa wuye ukuthi mhlambe into okuyimfihlo kuwe ongafisa ukuyidlulisa kubafo vele aqala kanzima kunzima kanjani mhlambe siswami cause lana singasho ukuthi sizofixa cause imfihlo ziyabheda ifuneki kahle kwi relationship ne so wena is there any secrets that you always wanted to tell ubafo but uyasaba so that naye azokwazi manje yabo ukuthi mhlambe isida niyaqhubeka phambili noma uyahlala nale mfihlo cause if le mfihlo isivela mhla senishada if benizofika emshadweni inkinga leyo how about ukuthi leyo mfihlo sheshe siyidalule manje la ungaze kuye kude and then ubhuti eseyasitshela ukuthi yena isidi uyaqhubeka nawe if le mfihlo inzima kakhulu noma uyakushiya but isolution izofika nobafo wena ke ngokwakho is there anything that you'd like to say to him that you've been wanting to say ikhona kodwa bengafisa ukuthi kubo yena oqale ayisho makuthi unayo ngingaze ngithi ngiyashe yami kanti izomani iqede khona lokho kuncane ngcona yithi iqeda nayo kwakhe ngibe ngizwile ngcono oqaleni ngiyasaba ukusho kwami isingisi sithi mara ladies first kodwa ke kulungile but ngabe wena unayo imfihlo ufisa ukuyitshela usisi owawufisa nje ukuthi ayazi selokho naqala ukuthandana afisa siqale kanje mfethu cha ungijumile mfethu ngiyaxolisa lakasele suku esikhulu ngijumile ndoda ngazi ngizoyenza enye into nawe uzongitshela enye into manje but mfethu le shaniso iqala Abraham cha usho ukuthi ukwazile ukucabanga into enhle mfethu le yabo ukulungisa ama relationship abantu is a good thing yabo because nami yes kukhona ebenganelisekile kahle yabo but ishow ngiyayithanda ngoba leyo nto nje ngizoyilungisa nje manje yabo ishow mfethu imnandi nabantu futhi bengakwazi futhi ukuthi bekwazi ukuthi beyithande because la usuku uzoyilungisa ithi angiboni khona into engalunga noma engafa into iyalungiswa yabo but mfethu ikhona mfethu imfihlo but ladies first yabo usisi nje aqale yena mfethu mfethu ngicela iqale yena imake wena ke ukuphatha kanjani ukuze ukuthi ikhona into sisi abeyifihlile usezokutshela manje yini mhlambe dethamuza ukuthi kunemfihlo ufile kanjani wena deep inside cha ngiyacabanga ukuthi imfihlo
sengaba nemfihlo phela mfethu kuyenzeka ukuthi ube nemfihlo njengoba nami nginayo yabo mhlawumbe ngizima ukuthi ngisho cause ngaphinde ibulale yabo iphinde futhi iyakhe but ngoba khona wena angiboni khona into esingafa naye khona kukhona nomuntu oyi third party ongakwazi ukuthi kulungile yabo so nje mfethu angiboni ukuthi ngangiphatha kabi akasho mfethu cause phela manje siyajola phela ekugcineni umuntu wami siswami sesifikile whatever lebo ufisa ukisho bandla sacala bandla uyichaze lana sibone siphuma kanjani somzwelo nobhuti uthe ukhona into anayo naye esifubeni afisa ukuthi ikhahlelwe yihashi bese iyaphuma so nawe selikhahlelile ke ihashi sacala bandla iphuma Okay. Nesho ukuthi ufuna ukuyizwa phela. yawo ekugcineni solungisa mama Uma kuthi unesiqiniseko ke. Ngoba ngenzeka mhlambe ukugcina sihlala kanje meke ingazi. kanjani manje Kuphela ngaze ngilithola ithuba yonke into yami nayo manje yaphuthuma ngajabula kade ngagcina ukuzizwa kanjena. Kahle kahle bengingazi ukugcina sifike lapho sifike khona. Nami ngase ngijabule phela sengithola umuntu ongikhathalelayo. Kodwa ngoba sesila ngisale sengisho. Kuwena ngijabula ukuba nawe ihlezi sijabulile Yasijabulile kodwa engizokusho kuwena ukuthi makuthi uyangithanda soqhubeka nakho ngiyaxolisa ukuthi ngithulile isikhathi eside uma ukuthi futhi ufuna kuphela ngizohlonipha isinqumo sakho kahle kahle nengane ezithu inengane ezithu Awuthanda uyadlala cha usirazi kuyiqiniso ukuthi ubungazi awu kanjani manje inengane ezithu ukuthi ihlala kubo sahlukana nobabazo ngathi uhlangana nami wena noma ngalona umlalele baba ngathi uhlangana nami wena ngangisahila amanda afika ngithanda ke kadidiseka nami ngajabula ngithola intokozo kwangabalula ukuthi ngisale sengiqhubeka sengisho unganani uzingane 2 nengane ezithu mhlambe obaba bahlukene noma boyedwa no babo yedwa hayibo umshado phela leyo cha mfethu ngiyethanda uyadlala bengisadile before wow khala phansi baba cha yena ungazongidakela wena angidakele kutshela iqiniso ukuthi angaze ngithole ithuba lokutshela ayikho into engakudina kuleyo nto leyo because angiqamba manje iqiniso cha lo uyangibhedela ke manje cha sathina ngathina yini ukuthi umuntu unengane ezithu awu nasekhabe ngafa 2 njengoba bengishilo ukuthi uma ungithanda uzongithanda uma ungiyeka awu uyangitakelwa ke uyangibhedela nje 2 angikubhedeli ngizoyisho yabo ngiyanginendaba nomshado umshado uyawazi ukuthola idivorce vele nase nemali ubungipha nganginendaba nakho 2 wengane ufuna ngibulale wawuyapho mina uzoba nengane wena eziwu wawuyaphi mina ngashela wena ngibona cha ikulesi kuba wangitshela phela ukuthi unengane eziwu ukuze ngingazi awunginika ngithuba wanginika ngithuba ukuthi utshele awungazongibhedela mina okay ngiyakuzwa awungazodlala wena bhuti wami njengoba uzile la sengishilo hayi ngicela yabona njalo sengamasimba nalento ngilethele kuyo sacela umuphi ithuba ehlisa umoya anginawo usazothola isikhathi naso awu ngeke kulamasimba ngane eziwu2 ehlisa umoya bafu ehlisa umoya siswami yini thatha isikhathi singaso ukuthi uzokhiphe indaba engaka yini indaba ingobe ngisaba awuyangibhedela lo sekuphela unye I think sekuphela unyaka ngoba nahlangana ngoJune it's like 1 month 1 year and 3 months if I'm being precise sonke lesikhathi yini yakwenza ukuthi ungamtshela ubhuti ingobe ngisaba njengoba ngisho ukuthi isikhathi sahlangana na ngaso ngivele kokuvele oh uyasaba wena kodwa manje kumele ukuthi mina amantombazane angijabulela uhlezi ungilwisa mase siyahamba ngaziwa abantu abantu besifazana uhlezi ucomplain sungasaba ukusho lento lesisaqala wanginika ithuba ithuba kanjani ngoba phela manje siyajola siyathandana ungasho kanje kuyingane eziwu2 kunani wangishekelana wena ucabanga ukuthi ngivirgin nje cha kodwa nawe kwamele umtshele at least ke ukuthi akalindele ini akubuzanga ngani hey ngiStefan angazi hey hayi ngiStefan angazi inkosi impela uyangidakela wena
Hayi uyangihlangela wena. Hayi uyazwa isihlama empilweni yami uyangibhedela. Strong. Mce. Hayi na kodwa uyangibhedela. Cha uthatha ama-side. Angithathi side, angikho side lamuntu. Suku baba. Hawu mfethu, bengizowazi ngani mina cause angithi iphumile imfihlo manje nawe lana. Bengizoxabana nawe kube yini ungangitshela lento? Angazi. Nakho nje ufikile ubhuti, uthi bekudala ukuthi kofika ubhuti bese ngitshela. Ufike bekusithwala sikhathi lesi ngoba phela ngize into mina la uzongitshela nayo into nje manje. Wena ngabe usithathe ngesikhathi songitshela lento. Shothi phela bengeke ngisithathe, shothi bese ngesebebiko. Ngicela ukisho nami imfihlo. Khuluma bafu. Lo yabona into osenzeke kimi noma into yabona nje ngoba ngikuthanda kangaka. Ngize ngikhuluma nangawe kubafu. Kodwa sengiphoxekile. Ngiyohle kwabantu mina njengamanje. Ngiyohleka ufethu ungayifaki lento ku TV. Simoya. Cha mfethu ngiyohle kwabantu mina manje. Khuluma imfihlo. Awunganeliswa. Ngiyezwa nje. Akwanelisi kanjani mhlawumbe bhodi? Lensha le. Sho bafu. Hayi musumbiza ngenje. Hayi baba. Okay ngiyaxolisa. Hayi baba isipersonal phela manje. Okay. Yabo mfethu kungcono khona izinto ongazisho mfethu yazi mceli. Umuntu mawuqala ukujola naye. Uyezwa. Mina ngasho mina ngathi mfethu esikoleni ngiyaziwa. And vele abantu ngibakhonzile. But lesi step engisithatha manje sobanzima. Wathi hayi kanjani njani ngoba mina ngibonana nawe esikoleni ngathi mina khululekiswa ngami. Akekho ngazi mina ukuthi nginomuntu engithandana naye. Kodwa ukuthi uba angikusho lokho. Yabo? Futhi ngenze kahle ngabatshela abantu ngawo abanye babo. Ngoba unganeliswa lembhedeni. Ha. Lo Khuluma akwane uwanelaphi kanti kephi la wanela khona? Akakawunelisi indlelani mhlambe women on top mhlambe mekuyidogi mhlambe uyaqoqa wenzani? Akawunelisi indlelani? Akakwazi nokuyenza futhi lento enjalo. Lalela ke ngangamtshela ngathi baby let's try this. Nanitry. Ngimlethela amaviki baby let's try this. Nanitry la. Kunezinto engizisho phela einkundleni. Hayi ngisho ukuthi let's try this. Ethi usekhathele njalo noma kumele siye lapho sekhathele. Ngisho ukuthi anginaliseki. Into awuyikhuluma kodwa futhi akalaleli. Akayilaleli nothi kuyimfihlo phela sengamtshela kungaka. Ngce. Ubonga ngengane. Bobanjwe yini? Makuthi awanelile. Asithandani nini? Ubonga ngishiya. Uba wathi ukuba lapha yilapho esikhetha khona kuyathandana. Ma wena ubuncingo ubani? Mina phela nginankinga mina bengikwazi ukuya kwabanye ngifike ngiyenze lento engifuna ukuyenza. Manje uhlaleleni nami awuboni na ukuthi ubuyimoshela isikhathi. Kanjani ngoba phela bungangithandi ngoba phela bengithanda mina. Vele bengangithandi bengihila ngawo. Njoba ngisho ukuthi wahlangana nami isikhathi esibi. Hayi. Bungamthandi? Bengijabulisa ukuthi wena uyangithanda. Hayi. Amankazana. Bhuti. Yabo. Fihla ke iphumile, fihla mpimule 50-50. Wena kahlahle usuneyimfihlo eziwu2 wena manje. Eyokuqala wena ukuthi unengane ezimbili usumtshelile. Leyo usumtshela yona manje ukuthi bungamthandisisi bufuna ukhile. Yesibili futhi leyo mfihlo phela. Exactly my brother. Ha. Mfethu. Yabo manje ngicela mina. Ngithi ivalo lento ngoba isiphelile vele lento angiboni ukuthi angaqhubeka naye lo lesi sigogwana lesi. Hayi Ayikho into engizoyiqhubeka nayo le nsha le. Imaka before things kokwana. Njengoba uthi bengakwazi ukwenza iwomen on top. Iwomen on top yenziwa entweni ekwazi ukumiqina into enesizi njengeyakho. Angani phela ubukeke uzukubone konke lokho ukubona lokho ngoba nakho vele. Lo doti lo usunginika wona lapha. Yabona laba abantu bonke mina why kuba wena kuphela okwazi ukungijaja laba bonke laba abanye mina nabo siyakwazi ukuyenza into yenzeke. Bakubekezelela nje badla imali yakini manje mina nginayo imali ngiyabona indaba yakho uthi umphetho. Hayi mina sisingcono. Mina sisingcono kabi ke mina kunawe. Yabona ke after lokho ngikwenze khona angiboni ukuthi khona umuntu oyomthola bukanazi. Mina ngibekezelile ngoba phela ngiqale ngumshela ngingcono uqala ngokuyiwa lapha before ukushela. Yabona kuba kwenziwa lokho ke. Ngabe siswami mina athi ngakuyeka vele nje uyisihlama nje kumele empilweni yami nje manje yabo manje uyisichitho ngiyoku khuluma
Indaba ufuna ungishaya noma ufuna ukwenzani? Hayi khulileka Uthi sisi abantu qhuma. besifazana ngibabeka izandla ngifundiswanga kanjalo. Uthi qhuma. Mina ngihlonipha kabi, ngithanda abantu ngoba nginothando olungaka, ngoba ngikhondiswe ngothando. Hayi lamasimba lawo enginike wona wena. Emayi. Kwalezo ingane zakhe lezi angizazi nokuthi ziphilani. Ngani noma ziphila kahle noma nje. Ngihlangana kanjani? Wena uwenza iStefana engazi wena. Hayibo imina ne Shuthi uyabona ngoba ungiphosta nje usithando sami. Shuthi bathini ngakubo? Fasho bayanhleka ngiyitekisa mina. Ukuthi bengifuna ukuhila ngawe Ukuhila ini? ungayi-understand. Uhila ngami wena. Futhi enye into. Wazwa isihlami empilweni yami. Yazi isilingo. Siyafana mina. Yazi isilingo. Siyafanele nje. Baba, vala lento ngiyahamba mina. Ngapha ubhayizi ushela wonke amantombazane. Wonke abantwana bengazi ukuthi isikhokhane SJ. Man phela. Ubuthuleleni sonke lesikhathi. Uyabona ngicela Nkosi yami ukube bengazi. Yabo kube bengazi. Yabo kube bengazi. Yabo kube bengazi. Nalamantombazane akho nje ukuthi ubuya kona shuthi abekezele Hayi, mina ngithanda abekezelela kabi. udoti lo msila Mina hayi mina ngithanda kabi kongenani. Umsila wengulube. Ngingafona manje mina sisi ngingafona manje mina ngineyintombi eziningabe mina. Zithanda imali Ngineyintombi ukuthi wena ngikuthande ngothando ngoba ngumuntu ongathi ukhulile engifuna ukuqala naye something. uthando lani something yani ungibhede Something yani uyabona ke ngifuna uyabona futhi mekuthiwa umuntu uyamthwesa bonke umzima ngithi abuwelele kuwe. ngumuntu kaNkulunkulu mina ngiyena umuntu wakho udiniwe ngiya-understanda vele uzosho noma yini ufuna ukisho Baf. boring Yabo uyakwazi umzimba ukushintsha ube umuntu wesilisa ngabe ngiqedile ngawe mina. Ngabe ngiqedile ngawe wena udodo nomuntu. hayi phela ngizokushaya mina Ushaye ba? ungikhombe mina Ushaye ba? mina ngizokugqinisa Awungazi Nkosi impela. Ayazi ngoba ngithenze ngitshela ukuthi njani. Awuzami. ukuthi ngisaba ukuboshwa Awuzami. Ngingakubophisa mina. ngisaba ukuboshwa Mina singaqeda nawe even now. zami thani pe Manje. Uphamela ba? wena nje ubade ungikhombe ubukhoba ba Khombisha. Khombisha. yazi engakho ngiya-understand kodwa ngisizile sonke lesikhathi ngahila ngiyabonga ngifika empilweni yami Usuhilile manje. ngihilile ngiright vele bese kukuhlala nje ngijabulela ukuteketisa ukuthanda Uyazi wathina umlindi? Wathi noma ungahamba uzongikhumbula. kulungile Hayi ngikhumbula vele lesha le. life goes Uthane on. nginike lona. Uyabona bophinda beyihetha lesha le lokho beyihetha. Yazi mina mfethu ngcono mina mfethu yazi. Ngimhetha uthi angikaze ngamhetha. Ngikwenza into ngiphinde ngibuyele nganene. Ungangitshela ngengane eziwu2. Zineminyaka emingakule ngane vele. Asekho ngisho isidingo 2 wamasimba nje lawo ke nje. 2 Ubiza ba ngamasimbi ingane zami Ngibiza wena. Ngibiza wena ingane ehlangana lapha ngiyazazi lezo ingane lezo. Ngiyazazi lezo ingane. Ngiyazazi mina lezo ingane Ulume lezo. wakugada amazwi akho vele uhlangana nazo yokuqala ina 10 Mina shuthi ngicela ngabe ngibulawa abantu mina. uzobulawa ba ubanjoni Ngabe ngibulawa abantu mina sho nje manje. Hayi ngeke bakubulale bafu ngikhona. Sabafana bayizinja. Mina Yabona nginje amantombazane ngcono. ezinja? Mina ngisho ngathiwa ngisiyizinja mina nginje ngcono mina. Yabona mina kahle kahle ngiyikani hujwa yinja uwinja la umgodoyi. Ngiyakhala ni. Ngiyakhala ni. Bazohayizele igugu nakhona Uzobona ke yabona basohamba. ongakwazi Uzoyirequestela mina ngiyibheka le. Uzobona uzofika ngani kini. Unendaba yini? Okay. Ngoba isimo simanzonzo sitense kanje ithini inqubekela phambili siyayilungisa siyadlula kulezi inkinga noma kulezi imfihlo ngisho njalo ebese siqhubeka nothando. Akuyona imfihlo le, akuyona inkinga le, amanyala. Hey bengizofika ngithini ekhaya bakithi. Usucabanga umisa ngisho edladleni ingane bafu. Ngiyowenzani lapha ngiyisa lento le. Ngingasi into lento le mina. Ngingayisa lento le. Ngiyafuna mina ngiyakini. Ngingayisa lento le mina. Indaba ngazi. Wena ngicela ungisa kini phela ukuthi ngisa kini wawusukhulumani. Akwazi ukududuza Ngeze ebafu, ngeze umtshela mina ngumuntu obhizi mina. Mina ngiteze ngumuntu obhizi mina ngeke ngimtshela imali ngelinye ilanga. Abafethu bathi bafo kanti uletha nini umuntu ozopheka. Ngimenzisa ama video khona nomalume lo. Kanti isha ingenza nje. Yopheka uma ngibuka mina ngento okupheka hamba ngiphekela imizi abantu. Bungeke nopheke usufikile. Ngizofika. Eyaphi? Mubuka lo. Ngithi ngiyafika lapha ekhaya kuthiwa abafo kwathuleka nje. Ngithi ngifika na kuthiwa abafo kwathuleka nje. Kwathuleka nje ekhona umuntu. Kuvele kungibuke nje kanje.
I know. Ay. Ingaki into. Ingaki into. Sile ngulu. Okay. Into isikanjena ke manje ke uthe awumrequesteli Cha uzoyihambela uzoyihambela so manje uzoyibona. Mhlawumbe nisizomrequestela nonke nabantu laba nizomrequestela. wena usahlangana naye. Hawu ngihlangana lapha. Ngiyazenzela izinto zami mina ngiyahamba manje. Ngiyahamba manje. Ngeke ngingene lento le mina. So khuluma siswami. Kodwa Ya Abraham sengiyeza mfethu. Siphumile. Uzoqhamuka mfethu noma yini ndathi. Usuyikhiphile imfihlo noba wayikhipha imfihlo ngibona engathi angeke kusayiwa phambili ngokusho kwakhe. Wena ufila kanjani ngalokho? ngi-right vele inhloso sami ukuthi ngihila angithandi Usuhilile wahila wazwakala. ya bese ngi-right bese ngi-enjoyela nje ukuthi ngithanda ukuthi So inqubekela phambili manje yophinda uzame futhi sakumoya. impilo iyaqhubeka ngizobona ukuthi ngenzenjani. Washo Tupac life goes on. Imile lapha impilo ngeke isaqhubeka bra wami. Imile impilo lapha. Okay. Bafuna wasaqhubeka. Hawu ngiyaphi lapho. Ngiyaphi nje lapho ngiqhubeka noba. Qhubeka. Mina ngineyintombi mina. Ungayihengi Kodwa mina ngineyintombi mina. Ofezidala bayibulala la yizo lezi zinkinga lezi. ungayibulali. Yabo yami ukuthi ivele nje bizabhabha kanje. Kodwa wena ustrong ungayibulali. Ha mina ngiyinsizwa ke mina. Ungayibulali. Angekho ngazi ngiyinsizwa mina. Focus. Ngangafocusile mina. Esikoleni focus. Ngangafocusile mina. Focus. Noma zikhona izilingo kodwa focus. Ngihlule intombazane mina. Nqaba intombi la ngizoyithola mina. Angicenge wena nje. Okay. Babukele baka Big Life. Selithambem. This is our first episode of season 2 where sikhipha izimfihlo zomjolo. Nazi imfihlo iphumile. Ngithe nje angivule ngobafu. Ubhuti engizwana naye wamletha usisi abambene naye. Siphuma njalo imfihlo ekugcineni ke kubukeka ngathi angeke besaqhubeka ne relationship ngenxa yale imfihlo esiphumile. Ubhuti unyanyile, sisi naye ngathi unyanyile. But all in all, you'll know ukuthi mangikhuluma kukhona mina. Sizowenza izinto zenzeke. Siphumile imfihlo, kulungile it's fun. Soqala phansi. Babukele emakhaya, please do subscribe, hit that like button, leave a comment, hit that notification button ukuze ungibone sengiqhamuka on your screen sekithi what's good, what's happening. It's your boy Asile Sharpshooter and I'm out. Kanje. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.